Fire silent. Hot. Nenze nje silent bese nibeka hayi usesipala wakhokha mina sengekuwe Yabhadala manje siwuphi la uyavela hawu seyakadwa njalo akwazi lokho hayi uyayisebenzisa lento le nakho isebenza mawukwenze njalo nakho iyasebenza sesivalile umsebenzi memezo kandaba uyinkosi yohlanga uyinkosi yohlanga inkosi yoda uyinkosi yohlanga uyinkosi yohlanga inkosi yoda uyinkosi yamakhosi uyinkosi yohlanga inkosi yoda memezo kandaba uyinkosi yohlanga inkosi yoda uyinkosi yamakhosi uyinkosi yohlanga inkosi wena wandlovu wena wandlovu ayede nabalembe babezema nokukhalipha nodumo ehlezi kamenza utelo lwabafazi bakanomgabhe belitewula behlezi emlovini betha akakubusa akakuba nkosi inyakana zawunethezeka ushaka ngesaba ukuthi ngishaka kwankosi yakhe emashobeni udlambe edloludlulisa ngithe emadolweni ugasela kandaba kwade labagasela ngisho umancungwane esengqunyameni inyatha ejame ngomkhonto phezulu kwemzimvubu namampondo ayesaba uyehlela nani bofako nani bogambushe ningamthinti uma senimthintile nobe senithinta uphunga nathinta uMageba isilo sakwaDukuza leso okuyinyanga lesi kuyona umandulo hayi ngokuba iumandulo ngoba inyanga ethinta umlando wethu njengesizwe samaZulu cha akunjalo umandulo ngoba kusuke sekuyisigaba sokwandulela emasimini njoba inyanga zehlukanisiwe uMasingana uNhlolanja uNdasa uMbasa okungumhilo bese kuzoba uJune umfumfu bese kuzoba akuyena umfumfu bese kuzoba uNtulikazi uJuly bese kuzothi uAugust lo esiphuma kuyena njengamanje uNcwaba imango isuke sincwaba kakhulu ezweni lakithi la okusuke sikuthembisa okukhulu okuzayo bese singena esigabeni ke sokuthi bese singena ke kumandulo okukhombisa ukuthi ke uma izwe selina siqala likhifizela kusuke sengakhona ongakufihla ngaphansi komhlaba umile izolo nesiphile izingane zidle ngakho ke mina ngizomlando komculo ungumongameli wamabhinqa ngokulokho isilo samabandla wonke namhlanje ngizokhuluma into esiningi ngizokhuluma into eyodwa neqondileyo ethinta umlando wakithi nokuphila kwethu bese ngibhaza lapha nalapha nje laba abantu abane political agenda nabane political mandate to go out there and destroy me and destroy my name. They must know it in advance that they'll never succeed. I was not built through social media. I'm not at the amanyangale abantu abamba influencer ongazi into basho flower ukhumele ebhodweni.
Angiyo-influencer mina ngungizwe umlando womculo shalo ngangiyeka nonke namhlanje nikuhlanze konke ngisho nikudlenga izolo anginandaba kodwa ngumholi ngimele iqiniso ngiyofa ngimele iqiniso I rather die alone and be a fearless a fearful leader ozohamba eba excited ngokuvuna abathize ngoba ngabuza namhlanje ukuthi nina zinja godoyi ukube ngenza lokho okuseyinhliziyweni zenu ngabe ningixheka kanjena yini na ngaba ningixheki ngabe nithi ngizwe iqhawe yabona mase ngisafarisha mina la ningifisa ngibe khona nina khona emveni kwalokho nithi hayi vele yixoki engani waqoshela khona lokho khosini nikhuluma uthuvi ngoba niyathanda ukubhosha nina niyabhosha nje everyday niyabhosha nje anginesabi ke mina anginesabi nje awubona kancane nje anginendaba futhi fusa ziyakhala manje angikwazi mina ukuzotshena zingane ezazi ngena ngishama data ezengenayo ngisho impilo ngiqala ngibuild this legendary legacy of amabhinqa in the Zulu nation where I was appointed by a late king uNdlongomane ngiba yinxusa likaZulu ngumele amazwe aphesheya ezengibhala ngisho speechini sakhe ethi Macingwane ithonsi lakho olubeke phezu kolwandle liyawenza amagagasi ethi your contribution will never go unnoticed to the entire Zulu nation nani kuphi nina nami nifeyile la mthethiswa othisha ezikoleni kodwa ngoba senama data nama wifi now because you want ama likes you want being relevancy so now you got gas to insult people who have built this nation who have built this tribe yamabhinqa abayilento eyiyona I'm the legendary person yonke lento enibone emabhinqeni ne pride engaka nje ngiyanitshela kahle osijava lo Nqobiyazi le nsushela le hamba ifakaze engomeni zabantu lokuthiwa uNqobiyazi angiyazi yithi yakhe mina ngimaze ifakaze lapha yabantu hayi la izwe lakhe lihle masehlizwa kwezinye inkonzo zabantu hayi lihle akhipha nje kusasa nomjolist lokhu umfana lokho kuyikhohliwe kanti kune talent wenza kahle qhubeka uyikhohlwa wena bayadelela labantu kubalekile ke ukuthi ke bakhipha nje ingoma emnandi kakhulu eyoniwa lodutwa ngapha ngakithi angikwazi ukufaka inkondlo zamasimba lokuleya ngoma kwayimosha kwayiqeda nje nginyanyisa le nto vele kanti vele kuyanyanyisa so manje ke ayinama nginyanyanga kangako ngoba vele uyanyanyisa lo mpala wayifaka inkondlo kodwa kokubalekile njengamanje ngizokhuluma ngendaba yomlando wakithi thina uzokhumbula ukuthi uthe uJamama ngabe engabathola abantwana bakabafana wasengena esigabeni la udade wabo owagijima wahamba wazingela sebethathe zonke izintombi bethi bayazama wagcina kungalungi wagcina kutholakala intombi yakwaSibiya na kwase kuyithemba lokugcina yafika nomkabayi kaJama wafika lapho ke wayeseyisela kunini kuyise mangabe lentombazane isibonakala siyinhle egcikeni wathiwa nenze ngakhona bantabami kwazalo senza ngakhona ezolo intombi yakwaSibiya yingakho kuthiwa kuweleka Mthaniya la ngoba igama layo kwakumthaniya okuyiyona inzala abantu ufana nomkhumbi okuthiwa uhushi anazi lutho iphuphu anigibela imkhumbi anigibela izikephe anigibela amabhanoyi nina amathatha dokuphawula nokuthuka inhlamba bese nizoconfirma umona wenu noconfirm in social media platform you criticize people 10 times forgetting your own life
if you can look north, look west, look south, look no, look njalo phansi. Kodwa ubuka impilo yakho nomndeni wakho, you will tell ukuthi how wrong you are by making your life depending on other people's criticism. You can't learn anfundi lutho lento ethiwa iyafundwa ayisiki isifundo enisifundayo nini nesodwa nje ngoba nina shoot wena ngamanye amazwi when you calculate yourself waze uzoshaya ihlombe emhlabeni kodwa kangizile lapho mina theke mayizalo lentombi yazala usenza ngakhona nenza ngakhona abantu abami usenza ngakhona wazala umlilwana owakhulela lapho kusaka mthetho emzala entombini eyabatshazwa okwakuthiwa uNandi indlovukazi yaselangeni yaba indlovukazi ngoba sekubatshazwa ukuthi izele inkosi ilembe ngoba abalobokazi noma amakhosikazi noma ukoti olugane isilo noma inkosi bonke babizwa ngoNdlunkulu until kuze kufike la kukhona okhalweni lakhe okukhonjwa khona ongangentaba yosale busa lapho ilanga selisithele abeliqhamuka qala angambeki ngisho uyiselibini ngoba inkosi kaNcwabi sukela ngalelo langa ke uqala ngalelo langa ukubizwa ngokuthi uyindlovukazi kade uNdlunkulu niyakwazi lokho anikwazi niyakhonkotha nje you even lose the sense you even lose the cream of the crop the genes the mushrooming information of all times that people should give. If I'm not a person who have a backbone, I may was be well prepared to die with so much information that I've acquired to the genius of the past. Ziyakhala manje. Umlando wasemachuneni mina. Bona ngihleka kangaka into ehlekisayo yona menihleka nengahlekisi ngoba you are so stressful. Niya fight depression niyafa niholele ningaholele kufanele niholile depression eating la yingakho nje nijabulela thina nijabulela omayo kathi ngoba nithi siyanikitaza sinenze nikhohlwe ikoleti eninazo zo egazi ayinkinga eninazo eziningi angikitazi ke umuntu ke mina niyangiphaphela godoyi yabo yonke lento lena nibe nomono umhobholo ngoba impilo ufika yimi kube yimi akuyimi ngathi uyihlo akalale nonyoka emazaleni azale wena mgodoyi akimina ngalo njalo ukuthi uzala ngendlela engahlelekile it's not my fault so ke manje ke wena who are you to criticize me namanje le politics enikhuluma ngayo nijoyina ukuqhikiza nonke ngamadusho onke noma buye emendweni nonke kodwa nikhuluma sengathi ngamatshitshi akho ngisho lodwa itshitshi la kwipolitiki nalodwa itshitshi nalenhlangano yena excited ngayo nijoyina ubutshitshi you have been excited somewhere ningoma bengane kwezepolitiki ningamaqhikiza ezepolitiki kodwa when you choose you become excited as you bring as like someone who is bringing the virginity in that political grouping. All of you. Akongisho yedwa oyijoyina ubutshitshi inhlangano yenu. Le nihlangane ngawo niyangithuka. Ngiyanitshela ke mina anginesabi. Ho.
anginendaba nani anginendaba. I've said to you that if you want to unfollow me and to destroy and not to pay indirect ngikhohlwe ngidilitheni yenzani yonke le nto leyo ezoyijabulisa igo yakho kodwa deep down you know ukuthi khona into engangizuza kulolu yahlanya malikhuluma. Saying in unpopular statements, it means ngiyahlanya. Saying in unpopular truth and express it as is, it means mina ngiyahlanya. Being firm and being vigilant, it means mina ngiyahlanya. Ngiyixoki nina bayini oshivambo bayini mgodo yonke lena usuku nosuku uyamenyezwa ko TV to usejoin ukuthi uba loka phuma lapha. Look at the trend and the history of those people. You will see how cruel politics it is. It's unfair to the social leader like myself. Umntwana kwaphinda ngene wayinkosi yakubuthelezi wabonda uNankulu kwaZulu. Uzula wethu uxeka nje wenganye yepolitiki kodwa because it's a survival of the moment, we have no choice, we have to accommodate it. Ngisho isile esikhona njengamanje kuba kuyangaso ngaba njalo kodwa asina choice because we are living in a cruel world where you have to entertain umassage amalunde ezinja ukuze survive phile kwazi ukuthi uyinkosi ezweni lakho. That is not fair. That is not fair. That is not fair. Inyanga umlando le esikhuluma ngayo njengapha. Usenza ngakhona ukuthi emayizala ushaka wasibumbi siwa samaZulu. Asibumbanga kalula. Ngizojomba nje. Usenza ngakhona uzalwe izilo ezintathu esuqala isilo kwaba yilembe ngokubumbisiwa samaZulu. Umona ke mdala emndenini lo mona uthema ngabe ugaxelana lo mona wagcina nobani ezibono ngathi ngaba inkosi. Umkabayi wangena ubuxoki wayesesuka lapho ehlangana noMbopha kaSithayi wahlangana noDingane kanye nomhlangano. Emveni kwalokho bakhanda itulo lokuthi balikhaphele ilembe lashiwa igazi lalingeke empini yasoshangana njengoba kuthiwa izibongo zikaMbombosho omnyama mashingizela mshimpi yakhe uvesi nonyanda vesi kuyawufa abantu kuyawusala ibongo sale zibadabule emanxiweni uqabi lankomo zilahlekile ezinye zawo namudla wasashangana makuthiwa iqabi lankomo iqabi fike kube nomhlambi bese kuba nenkomo lezi eziphahluka njengomndeni emhlambini welusiwe bese iphahluka samndeni kube izinkomo zezimbalo nenkomo nenkunzi namathole zidle ndawonye ezimbalwa nje engafikile ezasiqila isandla noma ezingafikile ezandleni ezimbili ezishwo zidle lapho zibizwa kuthiwa ziyiqabi. Yingakho ke thu uqabi lankomo zilahlekile ngoba ushaka mangabe engenwa ugodolo umlilwana wagcina esihamba eyoqhwakela esibayeni kwaDukuza emzini wamakhosi ngoba kwakuthiwa ke ingakho kuthiwa umuzi momkhulu kakhulu kuthiwa kwaduka aze atholwe yingakho umuzi welembe isigodlo selembe sasesikhulu kuthiwa kwaDukuza ngoba kwawuduka uzutholwe ngendlela omkhulu ngayo. Khona umunyo la okuthiwa kusekwakhangela amankengana la kwakhiwe khona isibhedlela kuthiwa King Edward lapha ngase Glenmore bowubheka ngqo ulwandle laphana njengoba nolwandle lolu lwalungenjena lwalungena njengoba njengoba umfulu ungenisa umtata ungenisa kanje kwangekho Transnet kungekho lutho
yathi inkosi ulithuluma imphezulu lapha nathi hawu yazi mawuthi ubuka lumfuna ingeno indlela ongena ngawo lapha ungathi inkomo enesende lodwa inkunzi enesende lodwa itheko ingakho kuthiwa kuseThekwini la esikhona njengamanje manje ke into ebaluleke kakhulu ukuthi ithema ngabe ke ilembe lilapho liphaka impilo ngaba sekhaleni layo kwasuka lapho kwasekusuka lapho umkabayi kaJama nezinhloli zakhe zabuya la kwaqhamuka khona izakha ezibaluleke kakhulu ezithi impi ithi ngahamba idla udaka akushiyo yona ingulube zoza kukhulunywa ngengulube la uyezwa mgodoyi ithi ngahamba idla udaka ingulube phela le ayikho leyo nto leyo khulunywa ngento ebalulekile la ethi impi mayisihambile ile babephatha ugume umbila ugazingiwe ucilisiwe inkobe bese ziyagazingwa maqedwe ukugazingwa bese ziyagaywa zenziwe lento efana nemovite engaboli engadingeli lutho oyithi nje emanzini bese uyayidla kwathi base kuphelile konke lokuthiwa ama stands now it's now lokudliwa lezi ngane ezikhala njalo thema ngabe silena impi ingakapheli kuliwa le kwasoshangana babehamba beyemfuleni bethathe udaka lolucubekile lolu odliwa imsundu hayi imsundu vela ningize kahle ngikhuluma ngomsundu la ngikhuluma ngamsundu yabo manje ngazi imsundu kaqala la mikele lokho yabo sele ngihamba kanefundisa nami report ama page anginendaba I don't care la imsundu idla udaka olucoyisakele kakhulu kokuthatha le nhlabathi leyo ixutshwe namanzi bese iyadliwa ibe lo udaka olidleka ngoba udaka liyazinza esiswini udaka lungasheshi lukulambise ingakho ke kwazi kwaqhamuka isakhe sithi impi ithi ngahamba idla udaka babuye bazolisocwa ngelembe usilo sesibili kwaba udingani umbushe emnyama uyaziwa ke umlando wakhe impi yaseNgcobo inzala abantu okwavela ngisho igama lobuntwana kwaba uyena uMpande ingakho qala kwaZulu bekuthiwa zingxabo kwaZulu ngoba kuhlonishwa inkosi yethu uMpande kwathiwa zingxabo igagulwa mangabe ingasekho njengoba isilo ekade sikhona njengamanje sikhotheme bekuthiwa isilo umbongi iziyosho manje ngobe la kwabo lelo gama kwathiwa imbongi kwaZulu ngoba kuhlonishwa uDlokombane kwasethiwa cha inyosi iyabubuza inyosi akube inyosi emveni kwalokho ke njengoba sesikhotheme ke silo sesisezingeni lokuthi sigagulwe uzwe lithinga imbongi iziyosho kabhe kuZulu ngoba mase ngasigaguli sizoshabalala emlandweni niyezwa ki anbazi ki alazi lutho mnandi ucomment angikhuluma udoti nje yakhala manje vele ngiyahlanya vele ngimakeleni ku right emveni kwalokho ke ngenza kwethu uzokhumbula ukuthi ukubumbeko lesizwe samaZulu ngizongena esigabeni sesibili manje yingakho kungabanga iphutha ukwakhiwa nokwethiwa kwelembe elecamalembe ukhalipha nodumehlezi kaMensi ukuthi usuka akhothama ngalo kube yiholiday lifana nokhisimuzi uyona khisimuzi wenu umhla ka23 wethu new year wethu yona new year wethu thina sisizwe samaZulu ngoba thina sifana namaSulumane sifana nama Ethiopians la akuyiwona anamasomalians anonyaka ohlukile kunowethu ngizwe kuthiwa khona kusuka 2010 khona imazi 2010 yabona
unyaka wakho uhlukana nje kuphi leli calendar lafika nezitha leli calendar sikulona kahle hlethina ngokukhalenda lethu thina njengamaZulu unyaka wethu uhlukana ngomhla ka23 ngo12 ebusuku la khothama kholilembe ngoba we are celebrating igazi elifananise nelika Jesu Kristu elabumba isizwe samaZulu njengoba lika Jesu Kristu labumba isizwe samaKristu sase umhlaba wonke elika Shaka labumba isizwe samaZulu sahlonishwa iAfrika yonke sase umhlaba wonke saba ngesikhulukazi eAfrika nasemhlabeni jikelele igazi lika Shaka ziyakhala manje ingakho ke ngithi ke mina kini nganza kwethu emveni kwalokho ilembe uZulu subumbene kanjalo uzokhumbula ukuthi emlandweni umpande uyena okwaqhamuka ngisho leli gama lobuntwana lokuhlonipha lelethiwa ama prince in other kingdoms to ama prince lelobuntwana laqhamuka kumpande ngobukhalo lwakhe lwena kakhulu noma ke ezinye ingane ayisiselwa zona kungezona ezakhe zikuwe ezokhalo labafowabo ngoba ihlakaniphe zase zikhona ziqoqa umlando ukuthi uJesu angatholakali la anegazi khona ngoba kuyoba nzima ukuthi hawu lisalela isendele kaJesu kwafuneka ngatholakali ukuthi lisalela isendele kaShaka lisalela isendele kaDingane kwathathwa yonke lento yagubuzelwa yafuhlelwa kumpande imlando ke efihliwe ke leyo engeke iphahlweni mobani ngeke futhi ningizwe manje iziphuphu ukuthi ngidele into ebalekile ke kuthema kusuka lapho ke emveni kwaleso sigameko uzokhumbula ukuthi ucetshwayo uzalwa umpande wazala ucetshwayo uyena inkosi yokuqala eyakwazi ukusinqobela amangisi esandlwane la uZulu wawusuphenduke khona waba izinyoka uZulu waba ngamambuka wamosha ngendlela kwamosha ngayo qhamuka ngisho emahuba athi ke akashongo njalo kandaba ekeZulu salo nempi yamadube esandlwane uZulu wasengamadubu sayinqoba kodwa impi yasandlwane noma kamangisi abuya ngomhla ka4 kuJulayi nawo akhile imanga agcine bophi inkosi yethu kodwa lokho kusemlandweni ukuthi sawanqoba ngithi ke mina ukwethiwa kweKing Shaka International Airport akaza kwazowaba yiphutha ngoba yena mbumbo sesamaZulu uma thina sithukile embe lethu ngakho ke ukuthuka kona inhlamba kona ufuseke akona umbombo wenja ukuthuka ngesikithi thina kwaZulu endlunkulu yakithi kwaZulu ukuthuka inkosi mokuthiwa sekuyisikhathi sokuba inkosi ithukwe ukuze iphume esigodlweni thethisana inkosi ukuze iphume esigodlweni ingoba umthandazo kushiwe isikhathi sokuthandaza ngakho ngithi ke mina kusukela manje uma nina ningamaZulu ningama-Afrika nikwazi ukunifanele anikwazi ukuzofuma ukuthi from the age of 16 mina ngitravela umhlaba wonke jikelele ayikho umthetho wezamabhanoyi engingawazi ngibuya ko-France ngibuya ko-Zurich la kune-World Bank khona anazi ukuthi i-World Bank ikuphi ngibuya lapha komkhulu leFIFA elikuphi na eliseZurich eSwitzerland ngoba ibongo zami zithi uNtulu zasuka bobo zasuka phansi eZurich usalukazana simbabe samthethele kwase Belgium la khona kuthiwa umane peace lo mfana ochama nje unopapa wakhona kunomkhovo khona ohlala nje uma yogathwa khona uyachama abantu babo bakhongozela umkhama wakhe beyuphuza ithixo sakhona ngibuya ko-France Bojoko Masavasa Babien comme review je m'appelle ngizwa mchunu comment s'appelle-t-on qu'est-ce que tu fais ici comment ça va bien demi
Comment ça va avec me? Comment ça va avec me? Nièce, voilà. Votre passeport, s'il vous plaît. S'il vous plaît, votre passeport. Qu'est-ce que tu fais, Karam Mabaye? Comme ça va. Qu'est-ce que tu fais, Karam Mabaye? Comme ça va. Ah non, c'est le truc. Où est-ce que tu es allé de me nous calmer ma part à Bozalo Yim? La ben riche garbage. Into ebalulekile la engifuna ukuyisho ukuthi imithetho yama institutions lawa bizwa ngama national key point ngiyayazi imithetho yasebhanweni ngiyayazi lemgodoye lamantombazane abekhuluma lapha asemze airport ayingakashefi ngishizinza ayingakashefi ngishizinza yobe engidakelwa nje ngijwayela kabi ayisezingane cwe ngitravel umhlaba mina mhlawumbe amanye abanye bebengakazali lawe ngiphaphela nje so uma ngabe usebhanweni kunemithetho yakhona more than 68 countries worldwide that have traveled. Do you imagine? All continents of the world I have been to, but not all countries. I've been to Asia. I've been to Europe. I am in Africa. You've been to America? I've been to America. Yes. I've been to Northern America. South and East America. Absolutely, man. Yeah. I even have a son in America, man. Yes, please. Period. What the fuck, man? What the fuck, man? Hey, mina kamsele internationally. Ziyakhala manje. So manje mangabe uyibuka yonke le nto. Ukazotshenwa istaff ngobandlululo olunukayo lwabelungu abelungu abasifuni fanele nikwazi lokho abelungu bafuna ukusicindezela singabantu abamnyama siyakwazi lokho kodwa basibekezele lapha nalapha well done to our democracy somehow ukuthi bangaxoshwa ngoba amazwe axosha abelungu you can't go against the majority because abelungu they are the majority of the world. You need to be very systematic to fight them. You need to be very smart to fight them. All the African countries that fought abelunga lendlela ngicabanga ukuthi nefana abesilwa nayo ngabo awayilutho kunamhlanje lelizwe liwuswidi ngenxa yokuthi thina sakwazi ukuthi bamukele kabelungu kodwa ngendlela esasingayifuni kodwa yakwazi ukwenza izwe lethu libe right. Umehluko ke aba leaders ethu awazange akwazi ukuthi enze ukufanele mase sifikile isikhathi ukwenza ukufanele especially nje ukushintsha ku-constitution nezinye izinto kodwa kubalekile ke njengamanje ngishoyo ukuthi usayifafelo ongidakelwayo ongisendela incwadi yokuthi mina uyangisuspenda ngeke ngiphinde ngiligibele ibhanwe lawo ngicela ukubanikeza 7 days ukuthi bexolise. They must come back and apologize to me as the president of the Benga Nation and to entire Zulu Kingdom. Uguti sithethe indiza silendile safety landed. Saphinde sasukuma isihle phansi indiza ngesikhathi ukuthathwa kwekhama sakhuza izakha sakhuza bayede sacula iculo elithi ke Konyana kaNdaba bayede inkosi wenkonyana kaNdaba kwanyaka semkhonto ngoba umthandazo wethu loyo eKing Shaka International Airport fanele sikhothame enkosini yethu ngokosiko futhi ngabe zonke izindiza mayisuka noma zilenda eKing Shaka International Airport ziyabhawa zikhothame enkosini yethu ilebe kamelo bolokhala epona Dumehle zikamezi ngoba iyona into kuphela sinayo
if we can't have businesses, if we can't have economy, at least we have a history, a fruitful history, and the best on top. We can't lose that. Ibalekile leyo nto. Alikho nelodwa icala esilenzile thina. Uma khona icala esilenzile nephuphu engaze igibele ngisho amabhanoyi ezikhuluma kuphela. Asiboshonga ngani ngoba umthetho awu negotiate. Umthetho awu understandiswa. Khona insizwe semthethweni yasho igama elilodwa elisahleni namanje kimi. Ebathi mabe sikhipha labaphakathi. Sekumini more than an hour simile lapha. Lathi sizozakithi iqala lethu bomnyama bethu. Ngoba sithe thina besihambe njenge group. Hayi uthi siyasangana nje cha bese singasangani. We were the group sihambile siya le eCape Town. Endleleni sibheke eCape Town. Naka amabhunu akhulume isibhunu akhuza izaga sesibhunu abadlali berugby kwaze bafika eKapa akekho wakhulumayo amasulumane ibhano emasemali semoyeni noma ngabe kuthiwa lisemoyeni noma kuthiwa lihleli noma lihleli makushaya isikhathi sokuthandaza lidunuza isulumane inquzi ibheke phezulu umbombo ubheke phansi inquzi ibheke phezulu umbombo ubheke phansi inquzi ibheke phezulu umbombo ubheke phansi nindalo carpet walo lishaya izi hanana lize lisuze akekho likhuzayo ngoba amasulumane they are well economically equipped. If you go to China, if you go to New Zealand, if you go to England, if you in Heathrow International Airport, niyazi nje anazi mama dad akuphotoshop la ngikhuluma into engiyazi kuphi lapha go Japan kunemthetho yakhona egcinwayo mose airport yakhona na ko Saudi Arabia. Niqokisa amahiya ningathandi ngoba you are here to bow. You are bowing for their religion, you are bowing for their culture, you are bowing for their rules. We have rules here in KwaZulu-Natal. We have rules here in Kinshasa International Airport. If we don't have those rules, side the flag. Nithi mina phumani nehambe ningaphinde lesho umuntu omnyama la ningaphinde indiza zenu zilende la, because if you want to see our anger, if you want to see our demonstration, you will never like it. You have traveled the whole world, you know the international rules and regulations. We respect, we know that we can't tap in and try to make a commodity Indian national key point. We can't do that. So therefore I will going to have an urgent meeting with the CEO of the Flight Safari. Are you going to do that? Nukuluma? Nkuni bali ngote bolile ama email bolile nkotoi zinja. Ntagi wenina. Uma ninga Africa, uma ninga Mazulu. Ulungele kungiziyahlanya. It may not be popular or kitaza you what sometimes I say can be offended, can be anything. But I'm fighting for a black skin. I'm fighting for a reality. And it is my position by due course as the president of the Bengal nation. I fought during 2009 where I went to America to inaugurate the first black president or Patamangisi. I was 400 million. Israel say American about 600 million. 420 million about Lumbotwa. We sold 80 million. And it was a historic moment. One invite Obama ngabakon. And then masang buya watuwa ihawla min namatel. Numkhelo min namatel. Umkhele ngawufaka kudala oSjava besadlala kozone 14 bezacebela ugodo oSjava besathi ngihamba ngevura eyibolekile la khona brr ngihamba ngevura ezama umuntu wabantu yasanywa hey ushembe kuyasanya siyasa
hey kuyasashalazo hey ingane yomfana iyabekezela embele kwalokho ke kwenzakalani ngithi mina ungamzonda ungizwe ungamthanda ungizwe ungangahambisana nembono yakhe kodwa awukwazi ukudeny ukuthi how much influence I've made to our society in different universities. Can you imagine Cape Town University of Peninsula so much amabhinqa ingane zethu zonke ze appreciate culture ngaleya hlobo ze enjoya ubuzona into engangeni engavumelekile ema universities kodwa namhlanje amabhinqa agcwele umhlaba wonke wase South Africa kodwa ngoba yimi ngithule ngathi angiboni ophi imlando unyaka nonyaka kodwa ngoba yimi ngithule ngathi angiboni ngilinde ilanga la kaJehova lokuthi mhlanga menyezwayo nonke niyongena pheke kumfula mina lapho ngiyobe ngivele ngolimi ezulwini ngimkonkozela ngithi there's no need. I will never be back anymore. We have created a culture that is so cruel, that is not motivational to the life generation and to the next generation and to the future. What a cruelty we have. What a propaganda that is living in this country. Where are we heading to? Okay, Kamasteshi. Ningabuyike njalo neships asesiKamasteshi. Awuthi ngiphuza amanzi lapha. Ngibuzisa. Na kamanzi ngofunayo ngempela mina amanzi ayeloko ngisanela. Ngenibone ningenibone lento yokuthi eyobo driver bomtekisi angakhulumi nogodolo ugodolo sokwaba yinja nje akweminye imizi ningenibone yini ukuthi ma kuthiwa kuneKamasteshi kuhamba nje uthola ukuthi kukahle nje kushaya umoya nje la eTexini mase bebuya abantu meqala sokuthi silashitsha iphuma sebebuya neship esasiKamasteshi kuyenzeka umuntu mayekhame eKamasteshi akhame bese suza kanti usithwele ngeandi ship nebhuluwe bese ngena naso eTexini ehlale nethezeke bafethu abantu ababe nokopho mana ababe nenqondo ukuthi yabona umbona ukuthi umuntu mayekongena etoilet uphume eseformal ngiship lokho benga ishirt bengahleli kahle uphume eseformal awuthi ukuyikhuthuza nawe uthi uyithintitha uthi uyithintitha ngoba siyabekezela iship lapha na kulabo pocketeni baqokayo ugcina ungena naseTexini ishintshe imuti manje irong leyo nto nengangibuyile neship saKamasteshi la ngithi ke mina ke isigaba esilandelayo esibalekile ke njengamanje sengidlulile le yaba site afle ibalekile le yokuthi masiqhubekela phambili ngokulokhu njani ngokuthi izinto ke manje kunenzani manje uyazi into lo lapho baphithisa kuze weqa ngiyanyanyisa umhlanga njengamanje ucelebrate u40 years umhlanga awusungulwanga umntana enkosi wawuvela ukhona kuswele emandulo nangesikhathi selembe wawukhona umhlanga umkhosi womhlanga ngenhlahla ke yezwe laseSwazini alizange licolonizeke ngalendlela elicolonizeke ngayo eNingizimu Afrika okwenze ukuthi kube yizwe elikwazi ukugcina umlando nesikompilo isikhathi eside kakhulu uNdlongombaneke ukuganwa kwakhe ke eSwazini asilandele iNdlovukazi umntana enkosi kube into enkulu kakhulu ngoba ufike wabona amaphutha enzeke wayesiqhumezela ukuvuselelwa kwawo wavuselelwa umkhosi womhlanga uvuselelwa isilo uNdlongombane uGudwile Mbongisiyosho kaBhekuzulu
ekutshenini ngovuselelwa ke uyokhumbula ukuthi Thabo Mbeki wancoma kakhulu ekwehleni kwezinga lengculaza ngenxa yokuvuselelwa komkhosi omhlanga ne teenage pregnancy ezikoleni yehla umkhosi omhlanga ke usemlandweni omkhulu kulonyaka uyaqala nje kule weekend yomhla ka 6 and 7 njoba phambi kwakusasa nje umkhosi omhlanga uzobe useNgwavuma la kuphethe khona imeya inunu umfukamathe umsebenzi wakho omuhle kakhulu mfowethu ngizolo ngikucizelelele lokho mawuzobheda nawe uyashawa umuntu emubi uyashawa nje umuntu emubi akancenge uyashawe njalo uthi nimshayela bavela uyakhala akade akakhali uhlephukile ashawa bu wabheda zokushaya uyashawa lana akudlala kodwa ukusithatha manje uphethe nesilo sakho sesafakaza lokuthi makufika lapha na kuba kuhle kakhulu izinto eziningi ngizofika ke nami njengengxenye yabathithiyeli besilo njengomthithiyeli webutho lamabhinqa ngizobe ngikhona kule weekend eNgwavuma ngiphinde ngibe khona enyokeni futhi la sobe sicoba khona u40 years ngiyazi ukuthi nini uzobuvunule kulokho bangangajabule ngonyaka ngabona idle uBrenwood athi mina ayilanda Brenwood sewuthanda impela kodwa kuyona umvunulo lo meya vunula ke lokho ngiyacela ukuthi noNgqongqoshe kaZenculture ngiyambona uyaphithiza ubaba umuntu omuhle ekhawula uyaphithiza uzama ukuhlanganisa izinto zokuthi izinto zihambe kahle akana mu department kuyazenzakalela njengoba bevele kuhleliwe noma imisebenzi yakhe kodwa ngisambona lokho ehleka nje uyahleka sosa uyahleka ayothatha ama selfie uyahleka smile nje samba phambili ufana leli tennis ball le national ministers agriculture le tennis ball le ayisiphethwe khona siphethwe ulungileke kodwa ke nami ngiphethe futhi khona ngisho ekunye ke cha ndunankulu usifundazwe saKwaZulu Natal vunula manje bese ufunda nokugiya bese uyeka ke Thamsanqa Mfokantuli umkhaya wami ukuthi njalo mawungena emotweni wena uthi I can't believe this engane isifiso sakho nje nenkatha yakho ukuthi wawufuna ubona undunankulu usifunda sawuse uyena kundunankulu kholwa ke manje uyena undunankulu so the journey must continue sicela ke service delivery nazo zonke izinto ezidingwa yithina njengamabhinqa nezinto ezidingwa umphakathi ngoba ngikhona mina ngisanimakela nje angingasho lutho ngiyanimakela nje ngiyodwa ngifuna uqale kushawa 100 days uminister noNgqongqoshe abe accountable ukuthi ikupha asekwenzile kwenzeka khuluma umoya emoyeni ngoba izosebenza lento yini tuli njengoba ihola izosebenza mina ngiyazi nale hora lamaphosa ku national izosebenza ama haters they will back and back they'll never succeed ngeke bese succeed kodwa kuzosebenza khona imvelo kwalokho ke mangabe ke sisuke enyokeni ama event kayazi wakhe ngakhuluma ngathi umcina ngimnikeza 7 days bakhona abaculi abazamile ukubakhokhela abanye akabakhokheli umcineka mina lo baba lokuthi umcineka into ebhlungu kakhulu ngaye ucashena ngenkolo kanti inkolo into ejulile kakhulu into yobumnene inkolo uma uzochaphaza isizwe sami egameni lokuthi uyakholwa abantu bakuthathe ngokwenkolo nokwismile that is an insult and you can't say impucuze your skill development there's no skill you are developing you are destroying the skill that is already there existing you are not developing any skill you are bullshit and rubbish ezimpucuzeko so
So I can't allow my soldier to be a victim of your nonsensical doings. I'm saying this as a president of OMAP. Mina sengisaba ngisho intombi yakomcineka kaNkulunkulu ngisho ngihlangana naye emgwaqeni ngisaba ngisho ukubingelela angazi ukuyishela nokuyincokolisa nje ukuthi ngabe ngingafika sengisaba ngisho intombi yakomcineka manje ulimaza ngisho isibongo sakini cineka and wrong into yenzayo ama civil products ayakhala amanye athi uhlula ukukhokhela ngisho amanzi water nahamba ngabakhulu amaveni khokha doda uyakhokha nokugcina ngabo papajila abapromote uDube umayo kanti America abapromote uDube yabona abazi noma bayilokhu njani akuthi ayomnonalo italent ena nkosi yamakithi noma icareer yakhe singayazi ukuthi hayi unalo italent kwabaji so bayithi okay mfowethu mina ngeke nje mina kulongiyale nale khuluma into enithandayo nikhonkothe nenze nikuthandayo ngisho lo ngaduma linethe lapha okay uyabaza abantu ake nithi alidume linethe lapha nize yonke into ukuthi abantu bazoba satisfied noma ngikhala ngokuthi kuyinto enhle khona abaculi baningi kodwa inkinga abaculi bakhonza ukuvala kakhulu imicimbi abafiki ngesikhathi ngiyakhala ke ngalokho baningi kakhulu abaculi sebebaningi ukudlula abalandeli manje sebeyingozi phela abaculi manje sebeyingozi phela isizeni baningi ayimaningi ngiyaphuza kishiwe yena manje kholo kishipile namazi kishiwe sangena manje senikhipha nizenkhopha sininkinga zethu naze personal hey nalihlushwa abafazi mfana siattende hey manje kodwa hayi mapholoba mhla 28 nami ngikhona cha voluntary ngikhona mfowethu voluntary yawumungamela lapho ngikhona abantu abaphelele kushop kube mnandi kube kuhle udele okay is a brilliant organizer of event. I'm giving you a round of applause. Mtolekene nike nisethuze kwakhe ngoba nezikisi vele kasazi okunye ke futhi engakusho ke ukuthi ke uneconsi impela kodwa futhi angifunqamanga into yakhe ibanhle nje ayingcine lapho nje bakithi ayechaka hayi cha kuhle nje mbeje ukhona mfowethu muhle umsebenzi wakho cula kahle futhi qhubeka nocabasha qhubeke nezitingi lezi isemlonyeni somnyufu uphume kimi omina into nje ngizoyenzela iladi kanye nentabeni uzothiwa isisonto umbombo njengenkankani kodwa cha ayibeshayi awumnandi ayimnandi ayujuice qhubeka nje bathi awukho la uzone khona hayi awukoni khona hayi awukoni Thukile abonanga. Thena fuseke. Angimzwanga. Anginamo social media. Awuzwakala Fuseko. Utheko. Fuseko ufana no Amen manje Fuseko. Kodwa uthe fuseke. Awusufana no Amen manje sisujwayele. Ufana nokuthi emnqundu kimi ihlamba ngokubamba ngashona inkunzi. Ukanika abantu ubukani ukuthi uzulubaleka kangakanani. Buka ukuthi uzulubaleka kanjani lozo. Ngeke uyibambe inkunzi ngesisuthu ngeke uyithole lo mali. Ngeke. Uzokuthukula ukuthi thank you. Hey lalela hey mawakhuluma lo lwethu ulimi. Ukuthi thank you. Hawu lalela uyoza kufanele ngisho ekhaya mfakele nenye naye account yakhe. Uthi nje ngiyabonga kanti uyakuthuka. Ngeke. Inqundu. Lethi imali inqundu. Siphinde sibonga kakhulu ngani kwethu mfuka Mkhwanazi sengiyaphetha ke manje ngani kwethu Mkhwanazi eChopolitan mfowethu engizokusho ukuthi
mkhonasi uyangazi nami futhi ngiyakwazi uyindoda eqondile futhi ekwazi ukukhuluma engenqeni futhi wesibili angifuna ama credit akho njengo-commissioner. By protocol, you need to respect politicians, but politicians are full of cloud and excitements and agenda and hypocrisy. And hypocrisy. They're hypocrites. And then in the end, Baba Mkhonazi, we need to guide that, and I know that you are very smart enough to figure out that. But you have done excellent, and experience on Nayo is amazing. And yes, as you have said in the past, nobody celebrate ukufa komuntu. Eonile noma engonile. Akucelebrate nje ukufa komuntu. Kodwa njengamanje abantu bafaka ama track emotweni zabo. Abantu banenkampani zama security. Abantu bafaka ama electric fence. Abantu babiyela imizi yabo as a result of crime. Abantu ujabulela mayifika endaweni noma ebekwa uthi ikuphi police station la eduze eseduze. Ngoba uyazi ukuthi anything can happen as a result of crime. Ngakho ke isigebengu isongeso. Kodwa engingangikuvume mina Mkhwanasi ukuthi abantu bakho njengoba seke kwenzeka in the past. Kunomfoko wani umfondosi noma umfoko acela ngisazi owavinjwa iNIU bamthubula ngenhlanhla imoto yakhe esamadi ngangathi ukuthi amadi ngaqala lelo gama lethu uba amadi into yokuthi inhlavu ingangeni zitulukuthi zifice amadi ngathi igama lele khutana lesiarab lela amadi yabo lento yokuthi inhlamvu ngene emotweni amadi le nto yakhulunywa lo yampemu yangithinta kakhulu ukuthi bakhona abafowethu abanye ababulawa ngenhloso bese kukhanda ubugebengu obunga exist kuyicala lokho khona imizi ukuziliwe kuyona bezelela abantu abafa bengenacala ngenxa yenzondo yomona ngenxa ye connection namaphoyisa thizeni kukhanda story bese kwenziwa corruption within amaphoyisa ngoba icorruption ayikho kuphela emphakathini namaphoyisa nawa nayi corruption yawo egcina isiyenza lento engiyishoyo Mkhwanasi ufe abantu abangenacala. Siyacela ukuthi ke Ndonga kwale Nkosi uqhubeka kahle umsebenzi wakho uzoba nama challenges amaningi kakhulu futhi nje ubowenza kahle nje kuzoba khona nezinzondo ama associations akuvulela amacala akhuluma udoti ongayindawo kodwa ukusalayo ukuthi asikwazi ukuthi emzini yobaba omkhulu bethu siyakhile ngokuphuma nje uthenga isinkwa ubuye umfazi usedlulonguliwe ngokuphuma nje uthi uye emsebenzini ubuye ingane esikulelo waca kuyicala lokho. Well done. Igebengu ngempela mangabe zihluleka ukuhlonipha umthetho zidubula amaphoyisa funa zazi lapho ukuthi sidubula uhulumeni uqobo they are gunning to a state so they must die ziyakhala. And I'm so thankful ukuthi Mkhwanazi futhi ukwenza lokhu nje under our wash as ungqongqoshe singamaqhunu ureporta kithi sikuphethe Mkhwanazi okwamanje sithi well done. NGO yasalijwayele igama nayicela NGO inini nayicela ikhona ke yona izoba nama challenges kodwa izobusa
Mbalula fikile Mbalula ngithi fikile Mbalula ngiyakwazi mfethu ukuthi isiphahlukane izinto eziningi uyayikhuluma zifanele noma engafanele but ngifuna ukusho ukuthi umuntu umuholo njengofikele Mbalula sometimes in our society ubalulekile ngoba iqiniso alikhohlakali iqiniso alidefendwa lidefenda lona well done Fikile into ekhulumile ziningi zinhle kodwa ngoba abantu ma befuna ukwakhela isicwaqwa nje nenhlabathi enkulu bayakwenza lokho they must do it but I think you have a crocodile skin to manage all that. You are important in our society. Number two, addressing media every day and every Friday is fine, but you are defending your own organization. You are doing your duty. Ziyakhala. Ibalekile ke ngani zakwethu ukuthi njengoba bese China nje umongameli wethu simnikeza ithuba alithi business ne new city silindele egoli ithuba ivula amathuba emisebenzi kwenze konke lokho. Ziyakhala. Ngiyabonga.